Ngabantu abangaphaya kwe-18,000 ababanjiweyo kulo lonke iphondo laKwaZulu Natal susela oko kwaqala inkqubo yokumiswa ngxi kweentshukumo zabantu kweli. Oku kubhengezwe ngumkomishinala wamapolisa Kwazulu Natal uLuitenant General Khombinkosi Jula ngethuba yena namagosa akhe bebebambe iroadblock eMgungundlovu nalapho bebejonga izithuthi kunye nee-Taxi ukuba ziyayilandela kusini na imiqathango yokumiswa ngxi kweentshukumo njengokuninzi lwabantu belusingise kumaphondo ohlukeneyo eli. Ungena emotweni zonke izinto ezisemotweni zifanelekile zonke izinto zisemotweni mayengeke isanitize kufanele uyithole besemotweni. Abezokuphepha babambe izivimbamgwaqo ezehlukene kuleli dolobha ngemuva kokuthi kube nezikhalo zokuthi abantu abaningi enhlokodolobha esifundazwe abayilandeli imigomo ye-lockdown. Amaphoyisa ashaqe izimoto ebezingekho sesimweni sokuba semgaqweni, ezinye sezinamaphepha adlulelwe yisikhathi. Abashayeli bamatekisi baxwayiswe nangokulandela imigomo uma belayisha nokuthi kufanele kuqhelelwane ngebanga. I understand, but now for each and every trip of mine, I have to explain to each and every passenger the same thing that's going on. We need to be safe. And mask, obviously they're going to chase you away. So it's helping in a way. Inhlangano yamatekisi kule ndawo ilekelele amaphoyisa ekubhekeni ukuthi abashayeli bamatekisi bayilandela yini umyalelo. Sizolekelela amaphoyisa ekutheni le operation ayenze kahle. Kodwa into esiyenza kakhulu sisheka nathi odriver bethu ukuthi abalayishile ngaphezu kwa-10 ngokunjalo futhi basheke ukuthi ama-mask banawo yini. Amaphoyisa athi afuna uqinisekisa ukuthi imithetho ye-lockdown iyalandelwa. Kule msebenzi esiwenzayo namhlanje kusuka ekuseni ngo-5 o'clock sesikwaze ukuthi siseshe iy'moto eziwu-1000. Kumsebenzi esiwenzile siphinde sakwazi ukuthi sibambe iy'moto ezintathu ebekade zilode abantu ngokungaphezulu kwenani elifunakalayo ney'moto eziwu-10 ebekungafanele kwakona zibe semgwaqeni. Sabe sabopha futhi akade beshushumbisa ugwayi ongafanelekile ngabe uyashushumbiswa. Amaphoyisa athi kunamacala angu-11,000 asekulindeleke ukuthi ayiswe ezinkantolo. Lodi Khadebe, SABC News, eMgungundlovu.